Ungqongqoshe uThulas Nxesi nezikhulu eziphezulu zomnyango wakhe bahambele izindawo ezithintekile KwaZulu-Natal izolo. Namhlanje bahambele eVosloorus empumalanga yeGoli badlulela naseSoweto. Uhulumeni uthi babalelwa kwizinkulungwane ezingamashumi nesigamu abasebenzi abasele dengwane njengamanje emva kwezibhelu. The president took a decision through the cabinet that we need to come and give relief to the workers who had lost jobs. A number of workers lost jobs because their employment places were destroyed. Ngokohlelo olusha lwe-UIF olubizwa ngokuthi yi-Destroyed, Affected and Looted Workplaces Temporary Relief Scheme, abaqashi yibona okumele bafake izicelo zokuthi kusizwe abasebenzi babo abakhahlamezekile, kodwa imali izofakwa ngqo ebhange lomsebenzi ngamunye okhahlamezekile. Imali ezokhokhelwa umsebenzi ngamunye izoba phakathi kwezinkulungwane 3 nesigamu samarandi ngenyanga kuyofika kwi-17 ezinkulungwane zamarandi ngenyanga. UNxesi ukhiphe amazwi abukhali ewabhekise kulabo abangena ngendlovu yangena ezitolo. If you demand something, you don't need to destroy what you already have. Ungqongqoshe uNxesi uzovakashela naseThembisa empumalanga yeGoli kusasa. Mbongeni Muthwa, SABC, eGoli.